Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze kusihlwa nje. There is no departure lounge in the National Executive Committee. This National Executive Committee with its president was elected in December 2022. Our term ends in December 2027. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa kuthiwa usetshela amalungu esigungu esiphezulu seqembu ukuthi laba bafuna ehle esikhundleni kuzofanele bangakhulumeli emakhoneni kunaloko abamqonde ngqo. I-ANC namhlanje iphuthula umhlangano wayo wesigungu esiphezulu. So far so good. We have not yet recorded any major incidents through our emergency services command and control center due to this disruptive rainfall. Abezimo eziphuthumayo bathi baqaphe nxa zonke isimo njengoba ke imvula enamandla iqhubeka engxenyeni eziningi zezwe. Definitely, we don't want to disrupt. This is the same reason why I'm saying that we do understand the importance of, international recognition. Inhlangano i-Operation Dudula ithi ngeke iqalisa ngeinhlelo zokudunga ingqungquthela i-G20 kodwa kuzofanele abaholi bamazwe omhlaba bazibonele ngeinselele ezibhekene nabantu baseNingizimu Afrika. I'm happy again with the victory. I'm happy again that we could do what we thought to do before the game, that is giving playtime to other players. Umasipala kwezemidlalo umqeqeshi Bafana ukholelwa ukuthi bengaqhubeka nokwenza kahle kuze kufike umqhudelwano i-AFCON ezobe isingethwe eMorocco. uHugo Bruce uthi-ke iqembu lakhe selikulungele ukuqala umqhudelwano. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni ke zehora lesikhombisa ezindabeni ke zongqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC lihayi. Igama lami nginguDawud Phungula. I-ANC wachithile amahlebezi ukuthi ngase kubeke nezinguquko ebuholeni bayo ke kanti kokhulumela ke iqembu okwesikhashana noNcebo Mhlawuli uthi ke azekho izinhlelo zokuguqula ubuholi esigungwini esiphezulu se-ANC kanti bekhuluma ngemva kokuphuthula komhlangano wesigungu esiphezulu seqembu. President Ramaphosa is the president of the ANC, and that his term ends in 2027 in the ANC, and that whatever other rumors that are there, we cannot speak to or verify for any other reason. On your question around the reasons, I have indicated that it was a decision of the NEC that, remember, the decision to have the closing remarks open and closed is really something that is decided by the leadership of the ANC to say that there are issues that we feel that we should communicate publicly, and sometimes there are issues that we communicate after the meeting. It's really just one of those. There's no other reason other than that. Ukudingida kabanzi ke ngokuhlalo ke emhlanganweni wesigungu esiphezulu se-ANC njengamanje samukela ke intatheli yezombusazwe SABC uSamkele Maseko. Samkele, asikubingelele sikwamukele ke ezindabeni ke ezehora lesikhombisa ke besacela nje usithathe usibeke. Siyazi ukuthi njengomuntu obekade ethamele ke lo mhlangano obukade ke ujule ngalolu hlolo mangelisayo. Sicela ukutshela ukuthi mawuthatha ukubheka nje ingabe kubukeka ngathi lukhona uqhekeko oluzoba khona. Ukhona vele uqhekeko olukhona kwisigungu esiphezulu sayo i-ANC njengamanje kakhulukazi njengokubona umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa ebatshelile kwezikabhoqo ukuthi abamuse uluke bekhuluma emakhoneni ngokuthi kumele asuke njengomongameli waleli qembu esikhundleni sakhe. Bona-ke bayayibona ukuthi lento ayihambi ikahle okwamanje, ingakho ke uthathele ukuthi mayivula lo mhlangano akhulume kakhulu ngalolu udaba ukuthi akazizwa kahle ukuthi lento bayikhulumela emakhoneni mabeze bezoyisho esigungeni esiphezulu. Wathi mawukuthi i-ANC ithi akahambe uzohamba yena kusasa, loku okusayo angeke afane nabanye umongameli be-ANC abaqhekeza lona leli qembu. Mawuthatha ukubheka ingabe nje mawubheka nje kuyinto eyiqiniso le kungenzeka wenza umnyakazo ukuthi ashenxe ngempela noma nje uyasholo.
Angeke yena ashenxe esikhundleni ngoba akuyena osho ukuthi uzoshenxa makuphela yona ke lomhlangano yamazwe phecelezi iG20 ezobibangwe lana eNingizimu Afrika manje ekupheleni kwalenyanga. Kodwa into eshoyo ukuthi bakhona iqhiqibana thizeni ngaphakathi eqenjini kwisikhinge esiphezulu ethi hayi akahambe uRamaphosa manje asikhulule kungene omunye umongameli wayo iANC. Siyazi ke abantu sebekhuluma ngamagama ukuthi akubuyiswe uThabo Mbeki ezongena esikhundleni kwesikhashana kuze kuyiwe ngqungquthela ngo2027 abanye bakhuluma ngoHalema Motlanto yakade eyiphini likamongameli weANC. Kodwa uRamaphosa uthi musani ukuloke ukukhuluma lento emakhoneni ibani nesibindi nizongiqonda ningitshele zikabhoqo emehlweni ami ningaloke nikhuluma ningidla amanqele uzani nize kumina nizokhuluma lento eniyifunayo kodwa angeke mina ngihambe phambili eqhekezeni leliqembu. Okunyeke akushilo uthe kuzona zonke lezi zinto eziphumayo kwiCommission ephethwe yena ke ijaji uMadlanga uthi lokho kushoza ukuthi kumele kube khona ama lifestyle audit ayo wonke ama NEC members. Abanye bathi hayi ubebasabisa kuona le mhlangano, abanye bathi hayi umongameli uRamaphosa utshengisile ukuthi uyena inkunzi esibayeni ephethe iANC okwamanje. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yezombusazwe la eSABC uSamkele Maseko besithatha nje sibeka ngoba kade uqhubeka emhlanganweni wesigungu esiphezulu obekade uqhubeka kuyona ke lempela sonto. Inhlangano ye-Operation Duduza ithi ngeke iqalise ngenhlelo kwezokudunga ingqungquthela iG20 kodwa kuzofanele abaholi bamazwe omhlaba bazibonele ke ngeinselele ezibhekene ke nabantu baseNingizimu Afrika. I-Operation Duduza ikhala ngokuthi kuningi ke okushawe indiva ngohulumeni wezwe okukhathaza kakhulu izakhamuzi. Dabulo hola Operation Duduza uthi bafuna nje amanye amazwe abe nolwazi lokuthi iNingizimu Afrika ibhekene nengqinamba engakanani. Definitely, we don't want to disrupt. That's the same reason why I'm saying that we do understand the importance of, international recognitions, but we have problems. That's the demonstration that we want to show that when we have visitors and we are hosting visitors, it's pointless because we're still battling. Our own president is not hosting us as a country. We are suffering under his leadership. Dabulu tabantu bakuleli bakhathazekile ngendlela okutheleke ngayo abantu basePalestine abangaphezulu kwekhulu nama-50 abazokhoseliswa kuleli. Operation Duduza ithi kubukeka sengathi uhulumeni akumkhathazi nakancane lokhu. So he's not, maybe I used the wrong term, he is not taking care of us. I mean, we are under his leadership. He's supposed to be prioritizing us as his citizens, but he's doing the opposite. That's the same reason why today we have more than 150 people from Palestine who was granted access to the country when they came here illegally, when everyone else is worried about that, but he's not. Ingqungquthela yeG20 izosingathwa eGoli kusukela ngoMgqibelo ize iphothulwe ngesonto. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosinzo Ramakgopa umemezele ukuthi iEskom ihlela ukwengeza umthamo wogesi ngesilinganiso sika 5.2 gigawatts ohlelweni likazwelonke esikhathini esizayo. Ngasekuqaleni kwalenyanga, isikhungo esilawula amandla eNuzi National Nuclear Regulator sigunyazwe kwelulwa kwemvume yokusebenza kweKubec Unit 2 ngeminyaka engama-20 kuze kube ngo-2045. Lokhu kuzolekelela ukuhlinzekwa kogesi osezingeni nohlanzekile ongama-megawatts ayi-960 kuzwelonke. For us to end this license, we needed to ensure that we also align with what we call the international long-term nuclear operation standards. What do those require? The first one is that there has to be comprehensive safety inspections and compliance assessments, and there has to be upgrades to safety systems, monitoring equipment, and also infrastructure. uRamokgopa uthi iNingizimu Afrika ifuna ukusikhiqizela yona ugesi owengeziwe iphinde ibe ingxenye yamazwe akhiqiza ugesi wayo emhlabeni. Just to give you a sense, we are a big player on the detection and curing of cancers. The field of medical science that is concerned with cancers, that is oncology. NEXA is a big part. We have Numeri here
They are doing medical applications. We account for about 20% of the supply of isotopes across the globe. So we're not looking for nuclear simply for purposes of electricity generation, but also for purposes of medicinal purposes. uRamokgopa uthi njengamanje Eskom yenza imizamo yokwakha uhlelo oluzoqinisekisa ukuthi izwe lisikhiqizela ugesi walo onele. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ubehambela imbizo ebisemtuba-tuba ehambisana nowangamele kezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal, umfundisi uThulasizwe Buthelezi kanye-ke nosihlalo wobuholi bezomdabu KwaZulu-Natal inkosi uSifiso Shinga ukucacisayo ngobuholi bezomdabu kulomphakathi. Commissioner wamaphoyisa esifundazweni ubize laphana ophethe umnyango wakaKhokta uReverend Thulasizwe Buthelezi ukuze akwazi ukuthi ke naye azochaza ukuthi ke ngale ndaba yobukhosi endaweni yakwaMkhwanazi ihamba kanjani. uButhelezi uveze imap ekhombisa ukuthi ke ngabe umngcele walesizwe sabakhwanazi uhamba ugcine kuphi, nathi ke osho ozibiza ngenkosi esizweni sabakhwanazi lowo muntu loyo akabekiwe indlela mithi, kodwa ke ngabe uzithathele isinqumo sakhe. Yebo uyavuma ukuthi ke uMandla Ncube wamenyezelwa isilo ukuthi ke ukhona azojutshwa ukuthi awenze umsebenzi, kodwa akabekwanga njengenkosi. Nekube seveza ukuthi ke uma ngabe lokho kwenzeka kuzofanele ke nawo umphakathi walapha kule ndawo uhlale ngaso sonke isikhathi wazi ukuthi ke besingeke isilo sithathe umuntu sizombeka endaweni yenkosi yakule ndawo, ngoba isilo sazi kahle kamhlophe ukuthi le ndawo yabakhwanazi indawo enenkosi yayo. Kodwa ke nayo futhi umkhuzi wamaphoyisa uyaveza ukuthi ke kukhona amacala amahlanu abawaphenyayo esifundazweni saKwaZulu-Natal enzeka kusukela ngo-2016 kuze kube ngu-2022 lapho kuthe kwabulawa khona abantu abangabaholi emphakathini, kakhulukazi izinduna kanye nokade eyikhansela. Nathi lawo macala aphenywa uphiko le-provincial task team ephenya amacala abhekelene nokubulawa kosopolitiki nabaholi bomdabu esifundazweni. Nathi ke manje sekukhona ilodwa icala sebeliphothulile ekuveza ngokusobala ukuthi ke umuntu owenza leli cala elilodwa lesi sibhama sisebenzisa siyathinteka kulawa amanye amacala. Asibuyisele izintambo ngakuwe e-studio. Ukele sithathe iqhu ezitolo kanti uma sibuya sizophathela udaba oluthile. We are aware of the hard work our support staff members put in to ensure the organization is run like a well-oiled machine. Indondo amaphoyisa ahlonzwe ngegalelo-ke lawo-ke emsebenzini ukulwisana-ke nezinga lobugebengu. Ukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili esibiko ukuthi there is no departure lounge. President Ramaphosa is the president of the ANC, and that his term ends in 2027 in the ANC, and that whatever other rumors that are there, we cannot speak to or verify for any other reason. uMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usetshele amalungu esikhundla esiphezulu seqembu ukuthi labo abafuna-ke ehle esikhundleni kuzofanele bangakhulumeli emakhoneni kunaloko abamqonde ngqo. I-ANC namhlanje iphuthuleke umhlangano wayo wesikhundla esiphezulu. Ukala sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus, ngalo kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngokunjalo bazo. Kule nyanga wonke amehlo azobethe njo eNingizimu Afrika, kanti SABC izokuthulela bukhoma ingqungquthela ye-G20 njengomsakazelo semthethweni. Thola konke okwenzekayo eziteshini zomsakazo ze-SABC eziyi-18. Kumabonakude bukela kusakaza okukhethekile ku-SABC News Channel, SABC Lehaye kanye na-SABC 1, 2 no 3. Thola yonke imininingwane ezinkundleni zokuxhumana nasesiteshini esikhethekile se-G20. G20 South Africa 2025 siletha ekhaya. Abezimo eziphuthumayo eGauteng bayaqhubeka nokuqapha isimo njengoba ke imvula inamandla iqhubeka engxenyeni eziningi zezwe-ke phakathi komonakalo obangelwe imvula ukuphazamisa kogesi ezindaweni ezithile ekuruleni.
Izangoma zezulu zikhiphe isexwayiso sesigaba sesithupha sokuduma kwezulu okunamandla, isiphepho kanye namathuba ezikhukhula kwezinye zezingxenye eGoli kanye naseTshwane eGauteng. Abezimo esiphuthumayo bona sebexwayise umphakathi ngokuthi uqaphele uma usebenzisa izinto zokubasa ukudambisa isimo samakhaza emakhaya njengoba kubikwe isehlakalo sokusha komjondolo odlule nomphefumulo wesilisa ePola Park eThokoza. We urge the community to exercise caution when using heating appliances during this period of dropping temperatures in the province. Appliances should always be used safely and in the presence of a reasonable adult. Yize zingekho isigameko eziningi sezibikiwe eGauteng, abezimo esiphuthumayo bathi bami ngomumo ukubhekana nanoma iziphi izimo zenhlekelele. We urge everyone that do not have anything serious to go to today to avoid driving, as most roads will flood when this disruptive rain takes place. So far so good. We have not yet recorded any major incidents through our Emergency Services Command and Control Center due to this disruptive rainfall. We've got our disaster management monitoring teams in all 7 regions. Our fire stations are fully operational together with our aquatic rescue unit, which is a unit which specializes in water-related emergencies. So we remain on high alert throughout the weekend. Free State, Northwest kanye neKwaZulu Natal zinesexwayiso sesimo sezulu sesigaba sesithathu esihambisana nokuduma kwezulu nemvula enamandla. Umasipala wendawo umnqume Eastern Cape ususebenziseke imali yevile ezigidini ezinhlanu zamarandi ukufaka amakhamera esimanje manje ama-CCTV ezindaweni ezimphakathi nedolobha iButterworth. Umthamo wokuhamba kwenqwelo mafutha ukhuphuka ngamandla kwendlela uN2 enqumla kumbindi wedolophu yaseCuwa ingakumbi eholide zokuphela konyaka. Le ndlela yenye yendlela eziphezulu ekwenzeni ingozi ezimasikizi ingakumbi phakathi kweMondi neKokstad KwaZulu-Natal. Obuxhakaxhaka bekhamera zamagosa ezendlela kunye ne-CCTV zizokwazi ukuba zilwe nolwaphulomthetho ezindleleni. Zinobuchwepheshe kakhulu obuzasincedisa singumasipala ukulwa ubundlobongela kwakunye nokutracer abantu abaqhuba ngendlela engeyiyo. Abarhwebi basesitratweni eCuwa bathi obuxhakaxhaka buzobancedisa ekulisaneni lwaphulomthetho. Xa imoto inetikiti ifanele ibhatala and kakhulukazi kulo mcimbi oba noba imoto ipakishile wafika eqhekezini kulula ke ngoku into yoba uyitrace ubone into yoba iqhekezwe mbani. Uzasincedisa kakhulu le nto zikhamera ngoba kaloku umzekelo xana ngaba ebe apha awafunwa uzawubona into yoba ulowa wayebe nakubani ibe imbona ikhamera imkhombe sithi uhambe apha nalapha nalapha, so isasincedisa kakhulu. Umbutho ophikisayo iDemocratic Alliance uthi uliqhobela izandla liphulo. Yes, into right kakhulu because kaloku izisa isidima sasemnquma into babayazi abantu into baxa bengene imnquma is a town and it's a recognized town nayo ene cameras like any other towns. Dinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC eCuwa. Kuhlonishwe ngezindondo amaphoyisa ahlonzwe ngegalelo ke lawo emsebenzini lokulwisana ke nezinga lobugebengu. Ekubanjwe umcimbi wokuhlonipha ngezindondo amaphoyisa ezinhlakeni ezahlukene nobuqhutshwa ngaphansi kwesiqubulo esithi asivimbeki. Kulombuthano ke kuhlonyeliswa amaphoyisa kusukela kubaseshi abavundulula amacala abucayi abeka engcupheni impilo yawo. I must just indicate that this is one of our reward strategy which we apply. We are also having monetary awards as well as recognition in a form of certificates. Obambe njengomkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke ushayele ihlombe imindeni yamaphoyisa ngokubeseka wathi ukubagqugquzela kubamba elikhulu iqhaza ekusizeni amaphoyisa enza umsebenzi wawo ngokukhulu ukuzimisela. We are aware of the hard work our support staff members put in to ensure the organization is run like well-oiled machine. As we acknowledge these exceptional men and women, we must also pause to extend our deepest gratitude to their families, the unsung heroes who stand steadfastly behind them. Behind every officer's success is a family that endures sleepless nights, missed celebrations, and countless sacrifices.
Your support enables our members to serve with strength and resilience. Lo mcimbi ke uphothule ngokubungaza amaphoyisa asebenza ngokukhulu ukuzikhandla, ubuqhawe kanye nokuzibophezela kwawo. Umbukiso yeWonderboom Airshow kungumbukiso okuhlose ngawo ukubungaza izindiza nokusebenza kwazo ukhuzibuya ke kulempela sonto eTshwane. Noma ngabe uyilaba abazithandelayo amabhanoyi vele noma ufuna nje usuku lokubona amabhanoyi enza ezibukwayo esibhakabhakeni, umcimbi wamabhanoyi walonyaka ubuphethe into engathokozelwa inombani. Kusukela kumabhanoyi akudala kuze kuyofika komacekeceke imshini eshintshayo. Lo mcimbi uqophe umlando ngendlela amabhanoyi abenandisa endiza ngayo. Wonderboom is open airspace. It's normally beautiful weather. Today is a bit rainy, but otherwise fantastic. Huge crowd line. It's open and it just lends itself to a beautiful display day. Kulonyaka bekumnandi kakhulu ngoba nabo umbutho wezokuvikela abaqapha ezokuphepha emoyeni nabo babe yingxenye. Abahleli balomcimbi basebenze kanzima uqinisekisa ukuthi uba impumelelo kodwa bezikhona ingqinamba. Fuel prices have increased. Just getting aircraft availability and making sure we get pilot availability is another thing that we deal with. Amatafula bedekiwe zikhona nezinkamba zika Faro. Bekukhona nendawo yabantwana umndeni wonke unento ongayithakasela. It's always been his dream to be a pilot, so I surprised him. It's a date. It's currently fun here, like it's the second time, but yeah, I love it here. Owake wathembiso wakwakhe ukuthi uzomthengela indiza mshini bekumela amlethela eWonderboom Airshow azozibonela mathupha amabhanoyi enza izimanga ezindabeni zeSABC. uNondumiso Mkhize Bowe eTshwane. Bukelo masibheke kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce ukholelwa ukuthi angaqhubeka ke nokunqoba kuze kufika umqhudelwano AFCON ezobeke isingethwe iMorocco. Nakuba Bafana Bafana inqobe ngamagoli amathathu kwelilodwa kodwa uBruce uthi abadlalanga ngendlela abefisa ngayo. Nokho ukhona okuhla kufundile emidlalweni wabo neZambia. I'm happy again with the victory. I'm happy again that we could do what we thought to do before the game, that is giving playtime to other players. So that's why we changed 4 players during halftime. And second half another 2. So that is certainly something positive also on that game. uTebogo Mokoena uMamelodi Sundowns ufinyelele ebangeni lemidlalo engama-50 egijima eqenjini lesizwe. Wadlala umdlalo wakhe wokuqala ngo-2017. uMokoena kule ndawo ukuthi abambe iqhaza elibalulekile kumqhudelwano iAFCON. So Coach Stuart for giving me my first debut, and yeah man, I'm very grateful and thank you for the support and thank you to everyone who sent me messages before the game. uBruce uncome kakhulu uMokoena amchaze njengesinye sesihlabane esibalulekile kuBafana Bafana. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nganyakazi.
Mgweli, usale kahle.